ukube beningekho ngakungeni ngiyazithoba kakhulu phambi uNkulunkulu angibusise. Ngibonga uNkulunkulu ongiphile ithuba elincane loba ngizoma phambi kwenu indlulise lo mlayelo omncane uNkulunkulu awubeke enhlizweni yami. Amen. Ngiyathanda ukucala la ukuthi njengebandla silinda uJesu uyabuya. Haleluya. Amen bazalwane. Silinda uJesu uyabuya. Haleluya. Into yenza ukuthi ngisho lento esisikhathi sikhonze sizikhoze ukuthi phela siyivakashi kulo mhlaba. Yebo. Maye le gama ngithanda ukulisho njalo ukuthi kasikhonzeni kodwa singakhohlwa ukuthi uJesu uyabuya. Izwe engingithanda emfundisi kunobaba unyaka ophelile mfundisi ngisho ngabo October wafike wathi uprofeti ukuthi uJesu ngo-October unyaka ophelile uyabuya. Oh yeah. Bamsola lo baba abantu abaningi. Ngathi mina uJesu wathi angeke abuye bangakafiki la. Yebo. Kufanele kufike la. Yebo baba. Mama ngafiki laba bazokhuluma ngalendlela. Hayi sesekude. Ngizama ukuthi bazalwane ukubuya kaJesu sekuseduze. Bekufanele umoya sewulungisile. Ngoba isikhathi sokulungisa ngoba sengathi sewuseduze. Uyabona mawubona kuliwa kangaka ke phesheya. Abathandi ku prophet. Yebo. Ngoba akakwazi ukufika uJesu bangakalwi. Yebo kufanele. Ngoba umbhalo lokho kushilo kufanele kwenzeke. Manje ningamsoli noTrump. Kufanele kube nomuntu ozoqala ibalwe. Ngoba uJesu ufanele bandlule kucala balwe laba bese uyafika. Bangakalwi laba. Hayi sesekude. Manje ngithanda ukuthi bazalwane ningasoli lutho orukuyaliwa orakuliwa kufuneka bezohlola umbhalo wona uthini. Uthi umbhalo uma nikubona lokwenzeka yazini ukuthi sengiseduze. Ngamanye amagama uma sibona lezi zinto zenzeka uma bewusadlala ekukholweni zama ukulungisa ngoba nazi impawu ezikhomba ukubuya kaJesu. Haleluya. Ngoba akekho umuntu ozofika athi nami kunezimpawu uJesu azibeke. Yebo. Ibandla liyobona ngazo. Ngithanda ukuzifunda le mpawu ezimbili nje la encwadini kaMateyu 24 amavesi ambalwa le. Ngizama ukukhuthaza abazalwane silindile semlindweni. Chapter 24 uzomfundela u3 no4 no5 no6 kuphela. Angangena izinto zami ngisendlalela indaba yami. Matthew 24, 3, 4, 5, 6. Esahlezi entabeni eminqumo abafundi beza kuye bebodwa bathi sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siya kuba yini na. Jesu waphendula wathi kubo qaphelani ningadukiswa muntu ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu badukisa abaningi. Niyakuzwa izimpi namahembe ezimpi. Bhekani ningethuki. Ethanda lona ningethuki. Ungenthusi. Ukuthi kunabantu abaprofeti ukuthi uJesu ngawubuya unyaka uphelile kodwa wangafiki. Yebo. Ngoba kufuneka baqale bafike. Abaprofeti bamanga. Kufuneka baqale bafike. Ngoba yiba bavimba uJesu abambambile nje. Yiko kulilwa kangaka kahle sewuyabaphusha ukuze kuqaliseke umbhalo. Ngoba akakwazi ukufika bangacalanga izimpi zikwazi avuka izimpi. Ithi ngiyakuzwa izimpi namahembe ezimpi. Kodwa ningethuki. Ungangithusi bazalwane ngoba kufuneka kube ikhona sisondele kakhulu kuNkulunkulu ngoba nazi impawu zokubuya kaJesu. Cetsela.
niyakuzwa izimpi namahemeheme ezimpi. Bhekani ningethuki ngokuba kumele ukuba kwenzeke. Kumele ukuba Kwenzeke. yazi kunento ngeke wayivimba. Kumele ukuthi kuliwe. Uyabona wena ungasola uthini. Uthi mana lo mhono uyososini. Hayi, kukhona kumchuba la ngemuva ngoba kufanele kugcwalise kumbhalo. Ngoba konke uJesu akhuluma kumele ukwenzeka. Ayikho into nayinye yabhala la engeke yenzeke. Ithi iBhayibheli liyakuthi emahemeheme eziphi. Kodwa ningethuki. Akube ikhona nisondele kuNkulunkulu impela. Uma ngabe ukholwa udlala sengathi ngawe ungasondela impela manje. Uma ngabe bongakaphenduki sengathi ungasondela kuNkulunkulu. Ngoba sekuqalile impawu zokubuya kaJesu. Hallelujah. Inkinga ithi iBhayibheli uJesu makhuluma ngomfanekiso wayintombi eziyishumi. Bezazi ukuthi umyeni uyabuya. Kodwa zaliba. Lithi iBhayibheli zalala zonke njengasemhleni zazilala zivuka kodwa kunosuku lahluka bezwa kunenokho ethi fika umyeni kanti zilele zithi hayi amafutha sawubona kusasa kanti wafika ngisama ukuthi bazalwane uma ungakalungisi indaba yakho noNkulunkulu cela uyilungise. Uma kalungisa indaba yakho noNkulunkulu ngicela uyilungise ngoba nazi impawu sesifikile. Bengifunda impawu ezimbalwa la ezimbili ezokuthi kunobaba nje wathi uJesu uyabuya bamsola abantu. Kunabantu ekufanele basola. Bagcwalisa umbhalo. Ngithi mina sisikade mangikhuluma ngithi uJudas abaningi abamfuni bayamzola. Ngawukho la uJudas bekangeke. Yebo. Ngoba uJesu bengamazi bebemsukela uPeter bambambe bamfaka isiphambaneni kanti akakhuleli uPeter. Umuntu okhulele ibandla uJesu. Manje kufanele kube nomuntu ozobakhomba gcwalisa isiprofeti. Lithi iBhayibheli uJudas wafika lamadoda wathi ngiyabona nina nimazi uJesu and nizobamba umuntu wrong. Uzani ngimkhombe yena. Yebo. Ngoba munye wamisele ukuthi awufela abantu. Uma ningabamba omunye nimbulale kusho ukuthi angeke ifezeke uhlelo kaNkulunkulu. Ngakho uzani ngenikhomba. Abaningi uJudas abamthandi. Kodwa ngicela umbheke ngamanye amehlo uJudas. Ukuthi ngabe wena ukho lo ngawe ungahlalile ngawe ungasindiswa kube uJudas akamkhombanga nje. Okay. Ngoba uJesu bazalwane bekufanele ayosihlawulela icala lethu. uPeter noma kangafa bengeke kwenzeke lutho. uJakobe wafa. Bambulala uJakobe. Akozange ngani. Ngoba kunento engaqondananga naye. Umuntu okhulela ibandla. Owalethe emhlabeni ukuthi abe ngumnikeli. Munye. Manje baphatha abakhulu abamazi. Manje kufanele kube khona indoda ezophuma cekelele ithi wozani ngimkhombise yena. Osondelene naye. Manje ngisama ukuthi bazalwane kunezinto ezizigcwaliseke simangale ukuthi indaba ahamba noJesu kangaka kodwa yena mjikele kugcwaliseke umbhalo. Ncane indaba yambazalwane engizoyifunda bengithi kamkhumbuza abazalwane ukuthi kasihlezi lezi zinto ezenzekayo emhlabeni zikhomba ukuthi lungisa. Lungisa mzalwane. Asilwazi lakusasa. Izinto sezenzekile. Bafikile abaprofeti bamanga. Yes. Asazi ke manje umyeni ukuthi uzokuthini. Into engiyithande ngoJesu bazalwane. Njoba engumyeni webandla. Ngiyithi uma thina sishada ukuthi mawolobola lapha bakunike idate yomshado. Amen bazalwane. Bakunike idate yomshado bese ukhipha imemo. Kodwa uJesu wafika walobola ibandla igazi lakhe wangashiya usuku lokubuya. Kodwa wathi
ilanga kaningi makhoda kaningi umshado yeza kodwa kwangashiya usuku sihlezi nje usuku asinawo kodwa lithi iBhayibheli lifuneka silinde Nkosi yami. ngoba asinikwanga usuku asinikwanga inyanga asinikanga unyaka umshado oqala ngawo manje kufuneka umoya nomoya labakhona ahlala lindile ngoba angafika noma nini Nkosi yami. asinikwanga usuku Haleluya. ngoba bazalwane ukuba usuku lokubeka nje sebasinika besizokhululeka kakhulu ngiphile noma kanjani ngikade ukuthi insuku zokuthi masefika idede ethile sengiyakhona impela Yebo. manje ukuze sihlale sikholwa funeka kwantona lusuku singalwazi Yebo. bazalwane yabuya uJesu Haleluya. selufunda la encwadini lokusula namhlanje encwadini yamaHebheru ngicela ukufunda la ku-chapter 12 lesikhathi esincane uNkulunkulu asiphe sona. Enye yezinto efanele ngikhuthaze kakhulu ebandleni ukuthi uma umakoti azoshada kuba nomuntu nje ogadana naye ukuthi kufuneka amenze abe muhle Yebo. athathe iqhola amchole Yebo. amenze inzipho adle kahle ukuthi azoba muhle emshadweni. Amen bazalwane. Manje thina simele loyo muntu ukuthi siloko sikhuthaza ibandla ukuthi phela yekela inzondo uJesu yabuya uzokuthola ukubhiza usondana nabantu besiyasala. Sikhuthaza ibandla siloko sithintitha inzondo kubantu ngezwi lenkosi. Akusizi lokuhleli usondana nabantu uJesu yofika akushiye usindisiwe akushiye uthandazile akushiye wenze konke ngoba wahluleka nje ukuxolela. Simele lokho manje sizothintitha lento ezincane ngoba inkinga enkulu sihlala nabantu. Yebo. Nkosi. Sihlala nemindeni engakhona. Ziningi izinto abasithinta ngazo. Siyathukuthela esikhathi size sikhohle ukuthi phela thina sathena. Nkosi yami. Funeka sithukuthela kodwa singoni. Yebo. Manje njalo masina kule ndawo sizokhumbuza ibandla. Sokuthi noma sifike izinto ezithi ungakhohlwa ukuthi wena umakoti. Yazi umakoti uhlala khuthaza. Uthi mntanami ngaloku uhamba nabantwana phela wena sewalojola. Ngale ulala ngaphandle uzafika umyeni akuthola ungeke. Umakoti uhlala njalo khuthaza yekela inzondo phela ulojolile. Yekela amagcubu phela sewalojola. Nkosi yami. Amen bazalwane. Sizama ukuthintitha umakoti ngoba indaba enkulu uJesu Yesu. Umakoti ufuneka atholakale elungisiwe ngobungcwele. Manje uma nje bazalwane ungaphenduka usindiswe ubhabhathise uhlale nje kuphela. Insindiso elosuku namhlanje ayanele yakusasa. Umakoti usindisa imihla Ngemihla. uyabona uma ngasindisi besiyahlala singakushumayezi ngoba abanye baye bamangala yini into yokushumayelwa njalo. Sizama ulungisa umakoti ukuthi angahlali enzondweni yayizono angahlali emagqubeni ayizono ngoba uma singamyeka nje umakoti uzohlala enzondweni afika uJesu amphile athi yangena athi angikwazi. My Jesus. Manje sizama ukulungisa umakoti. Ngithembekisa ngalosisi ohlala egada umakoti umthintitha njalo agcoke lokho emhlophe umthintithe. Umthintithe hlala into encane nje ngoba akakhona ukuzithintitha. Manje simele loyo muntu thina simele uJesu ukuthi sizokusitshela ibandla hayi bazalwane uJesu uyabuya phela nahlala nje nanathandana nje bazana uJesu ebuya
phela uJesu umakoti wakho uzokulanda umakoti munye. Yebo. Bazalwane, uJesu uyabuya bazalwane. Ngicela ukufunda la kuverse 1 kule ncwadi uMahebheru chapter 12 verse 1. Isihloko sithi ukubekezela ezinhluphekweni. Ngalokho-ke nathi lokhu silefe lingaka la ufakazi Hey. elisaqileyo masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi sigijime ngokubekezela kulokuncintisana esilimiselweyo. Cela ubongise. Siyabonga babizo lakho uNkulunkulu sizele lona baba wethu namandla onke sisone siyabe siqondise uNkulunkulu ethobele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ubaba ngobaba uyakwazi sidinga namhlanje kuseni ngcwele siyabonga ithuba uNkulunkulu ethobele ukuthi uphinde ukhulume phezu kwenhliziyo zethu phezu kwamakhanda ethu egameni likaJesu ngalo-ke uNkulunkulu ethu umuhle sahlule egameni likaJesu Jesu nakho linamandla futhi lingamandla uNkulunkulu ethobela kekho noma kukho Nkosi okungamelana nezwi lakho uNkulunkulu ethobela nasisono elithi izwi lakho sithandela kangaka ngezwi lakho uNkulunkulu ethobela sinamandla ngakho baba sikhulule lokho konke egameni likaJesu siyabonga baba wethu namandla kwena ngomkhonzo wakho omkhethile namhlanje kuseni baba siyamamkela ngokukholwa ukuthi Nkosi lokho uzosipha khona ngaye baba wethu namandla ukusifanele kuyosisiza uNkulunkulu wethu namandla onke namhlanje uyaphambili siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele manayile moya ngcwele egameni likaJesu kufihle sikuzwe kuye sikubone uNkulunkulu wethu ongcwele ngegama likaJesu namandla amen. Siyabonga ngicela uphinde ma uverse 1 ufundele. Ngalokho-ke nathi lokhu sinefe lingaka la ufakazi elisaqileyo masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi. Into engizama ukubekisa abazalwane njengoba sisalindile sesemlindweni masilahle konke okusindayo besithi nesono esithandela kangaka. Awukwazi ukuba semlindweni kodwa ungalahlanga. Ngithi mntabazane isona kufuneka usiyeke kufuneka usilahle uye mfule namkhulu ufike usilahle ukuthi sihambe namanzi ukuze ungaphindi uhlangane nazo la ndleleni. Uma ungasiyeka niyohlangana la ndleleni funa usilahle ngoba siyethandela. Yizo ngelinto ukuthi makufika uJesu athole sabanjwa izono zayizona. Hey. Izono zayizona. Masilahle konke okusindayo bese ithi nesono esithandela kangaka. Qhubeka ma. Sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esilimiselweyo. Sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana sikumisele. Amen bazalwane. Sigijime ngokubekezela. Sesilahlile. Silinde uJesu sesilahlile. Asikwazi kumlinda kepha sinezinto zasezweni. Kodwa sifuneka silahle konke okusindayo okusihlukanisa noNkulunkulu. Asikwazi ulinda uJesu kunabazalwane singakabathandi. Hawu. Ebe yena wasithanda. Kodwa wena kunabantu ongabathandi. Kodwa wena wathanda. Lithi iBhayibheli masikulahle konke okusisindayo. Hallelujah. Nesono esithandela kangaka. Yes. Sisilahle. Yes. Ungashiyi ngoba mhla ubuya ngalendlela uzosithola bese inhliziyo iyakhumbuza ukuthi phela wake waphila kanjani. Bene kungenzeka bese kuba ngoba usathane bazalwane akakulingi ngento ongazange uyizwe. Yebo. Uthala. Ngenkathi ungakakhola uzibekile izinto zakho uyazi ukuthi uthandani uyazi ukuthi uhlulwa yini uyazi ukuthi ukuthakathanga kuphi uzikhodlile lezi zinto. Uma ungazilahli usindiswa ngelinye ilanga uzoziletha. Yebo. Hey. Bese bayamangala abantu. Uthi hawu lo baba hawu nangephuza
washumayela waphuza washumayela inkinga zangalahla Hey. mawulahla into ilahlako basani uye emfuleni omkhulu Nkosiyami. yazi usibambe kanje uthi yazi babayi ala steps wabili uhambe kahle Hey, Jesu. konke ungabheki la siyakhona ukuze uhlale ukhonze kahle sesingeke ngoba inkinga sizokuphazamisa kodwa ngiyamthanda uverse 2 awufuni uverse 2 Sibhekile kuJesu. imama ejaha silahla bese senzani Sibeka kuJesu. yazi bazalwane funeka abantu ke uze ukwenza ngathi awubaboni ke ubheke lo okubizile inkinga yethu kakhulu siyavama ukunaka abantu siyavama ukunaka izinto abazisho ngathi siyavama ukunaka izinto abazikhuluma ngathi aziphatha kabi silawo sinaka asesibheke uJesu bakhulume thina sinake lo izinto Hallelujah. Hallelujah. oh ngiyamthanda uJesu kunento engayifunda lapha kuJesu ethwala isiphambano lithi iBhayibheli kwabafika abanye bamkhafuleni wabona ukuthi phela manginganaka la ngeke ngifike esiphambanweni azange baphendula wazambela wabheka khona esiphambanweni lithi Jesu nathi-ke funeka simlingise ngoba akusho ukuthi uma usindisiwe uzophila kahle bazokuthanda bonke awusiyimali awusiyimali kunabantu nje kumele bakuthanda ungabenzanga lutho kodwa kusho ukuthi awukholwa hayi wena bheka lokubizile lithi iBhayibheli sibhekile kuJesu silahla nje ngenxa yokuthi khona sesibhekile inkinga isono noJesu akuhlangana uyamthanda umoni kodwa isona kasithanda manje ukuze ngiqualify ukusondela kufanele ngiqale ngilahle bese ngiyalandela Hallelujah. bese ngiyalandela ithi iBhayibheli sibhekile kuJesu yini sibheke uJesu bazana kunezifundo sizifunda lapha kuJesu ngenkathi uJesu bemshaya akaphendulanga Yebo. ngamanye amagama ngiyafunda mina ngimlandelayo ukuthi kuyenzeka zifike nakimi lezinto funeka ngivale lo mlomo ngoba naye waqala bawuvala sibheki ngoba kasibheki kuphela kasimlandeli phela siyafunda kuye sifunda ukuthobela kuye Yebo, yebo. ukuthi uNkulunkulu kepha wazehlisa bamthuka ngey'nhlamvu ezihlukene wangaphenduli yindaba Nkosi ungaphenduli ngenzela abasemuva bazi ukuthi uma ubheke mina umlandela funeka nawe zikwehlele izinto kodwa nawe funeka ubekezele Nkosi Jesu. ivangeli bazalwane mawulandela kahle ulanda la uJesu ayobhabhadiswa khona lithi iBhayibheli wathi ephuma emanzini umoya engcwele wamholela kuphi Ekhaya. kuba yokwenziwani Ayolilwa. Hey. Jesu. lento thina singayithandi uyazi uthi omunye ubaba makashumayela mfundisi uthi uNkulunkulu ukagqoka ushumayela impela bese ugqobo lolu lolanda izitha ukuthi akusomvivinyo akuphumi isathane angeni isathane kulogcobo lwakho yilo lokulandela izimpi ngoba umkhola ukwazi ukuhlala ungenazimpi ekuhlala kunezimpi eziloko ziqina ngoba ziyaqinisana Hallelujah. izimpi lezi esisikhathi navana isisolo sakhathi yazi simsukela ngenzanga lutho kuye kusuka izulu lolanda i-challenge futhi akomvivinya nake ngibekise abantu badlala isibhakela
bake bakulandele umuntu wakude bathi izolwa nalo. Manifika ringi into engithandako lo ophethe la ringini aduza ngikhulume naye angazi ukubukela ibox uzangizwa babuye ukubukela ibox imizongiza athi kibo shayanani ningalumani ningakhaselani kodwa yenzanani shayanani Jesu asuke lapho ahambe emenda athi nako-ke prip niyashaya inkinga bathe ufuna le bhande lini muthi alwe uzolwela kunjalo anjalo-ke abantwana benkosi kunama-challenge efuneka afike ngoba akazelanga ukuzokubulala kunezinto esiyazifikele sezilingo azizelanga ukuzokubulala sizokucinisa angeke uqine ungazange ungene emini amen bazalwane ngoba bazalwane angeke simlandele uJesu sithambile uyazi umuntu othambile bamhleba kanye thatha ikhwama yo emhlalele le kanti ngibani wathi ukholeni kumnandi funeka noma bahleba bewena ubheke bani ungawasusa amehlo kuJesu inkinga sisusa amehlo kuJesu sibheka abantu abakhuluma kabi ngathi futhi niyabathanda sisiyanda abantu abakhulumayo phela umuntu bakhuluma ngisho ukhona uyaphila bazokuyeka ukukhuluma wakho mhlasi yokungwaba ngeke baphinde bakhulume nawe uma usaphila vele funeka kukhulume ngoba uyaphila manje sizothini ngoba vele ukhona funeka sikhulume ene abakhulumi ngawe ngoba ungakuthanda bayakuphakamisa inkulumo ziyakuphakamisa yazi kunabantu abangakwazi kodwa ngendlela ukuthi bakuhlele kakhulu ngalo sewuyaziwa wena la ungakafiki khona bafuna nokubona ukuthi esinesigamulo manje uyabona awudingi kulwa nalo muntu funeka umbone ukuthi ezingiyabonga ma sewedwa ungaba ngazi kuba zange ungihlebe esikhulu sifuna nokubona uyicelebrate manje kodwa ukuthi bazalana inkinga zivelako azange zokubulala abantu abamelene nawe bayakuphakamisa my God lithi iBhayibheli lapha masilahle konke ukusinda ngoba sihaqiwe ngapha yifu lofakazi silahle konke ukusisinda bazalwane ake ngifundele ncane ngicela ungifundele la kuLuka 21 verse ufuna 84 kuphela ya ningasinda bo Nkosi yami izifu xwayani kuba inhliziyo zenu zingasindwa ngokuminza nokudangwa nokunaka okwalokhu kuphila thanda lona nokunaka okwalokhu inhliziyo zenu mazingasindwa ngoba lo mthwalo uhlala enhliziyweni kunjalo inhliziyo bazalwane niyathanda kodwa uyazi inhliziyo ibaphethe bonke labantu abakhuluma kabi ngawo bahleli la enhliziyweni kunabantu abakhuluma kabi ngo-2010 bahleli la enhliziyweni ilokhu ikukhumbuza bona ithi uyakhumbula uzibani mali akwenzani ayifaki izimashana ayifaki inhliziyo uphuma la ulikhohlwa inkinga ngokugcwela enhliziyweni inhliziyo iyasindwa uthi uJesu ningasindwa la enhliziyweni zenu ngoba kunezinto kunomthwalo la udinga ukuthi usuke kuze izwi lingene alihlali izwi uma ngakho kunezinto ezihleli njengoba sinefeni ngakho ufakazi silahle konke okusinda usindwa yini
uhlala stress yini amen bazalwane yini esisinda yazi ngathola ukuthi indaba ila enhlizweni uthomba umama ngelilanga bayambuza mama njengoba sigcina ivike lipheli ukahle yini ubulawa yini yabantwana mntana Hey. yazi into engilalela uphuza abantwana ulimala ugogo Yebo. Isu. gogo angithi ukuphuza abantwana ulimazwa yini wena isesani kuwe ngoba awuphuzanga wena abantu abaphuzile naba yekela abantu nento zabaphuze ngeke nje mina umntana mangaphuza ngizohlusha ukuthi uyaphuza akaphuzi ngizokhutha ukuthi uyaphuza baba udla amadrasi mntanami akawahle azobulala yena angikwazi manje ukuba nestress ngihlusha ukuthi umntanami udla amadrasi akawahle ukuthi ngizoba nestress yatholisa nami ngisinda ngokwami yebazali ngisinda ngokwami angeke ngithathe imikhuba yomntwana nami nayo ngiyifake phezu kwami bese akenze angithi ngikhulisile wamiyana wamfundisa uhlushwa yini-ke manje angeke umenze lutho futhi ngeke ngiyithande le abantwana ukuthi esinye isikhathi sesingayinaki ujesu ke wayikhona makayisiphambalweni baba bayakhala bomama ujesu unenzani Khaleleni nabantwana. khalanga abantwana benu khalelani abantwana benu bangayizwa le ndaba babomama bonke bemndeni bakhala ngabantwana bonke bese nikhumbulisa ujesu alisho wathi ujesu sikhalelane ngabantwana asizange sibakhulekele abantwana yazi ngithi umntwana ufuna umkhulekele angafiki emhlabeni umkhulekele athathe ngaphakathi umkhulekele azale umkhulekele bazalwane uma ubona indlela kungayi emhlabeni umntwana kungamkhulekeli uzosurvive kanjani kula madrugs ayinani utshwala kumahala amadrugs mahala uzomfihlapha uma ungamkhulekela uzomfihlapha ngoba zonke izinto zi-free noma wena ungamnika imali yokuthenga utshwala lapha phansi kuningi khulekela lo muntu umnikele kuNkulunkulu Kunjalo. inkinga sabayeka bakhulekele Bani ngizwa bomama laba abafundisa abantwana bathi bomama phela ningabathumeli kini balahlele kithi Kunjalo. manje balahlele kotishara sebazabona esikoleni kahle umuntu efuneka abone impela Uwe. Yebo kunjalo ke. umntwana ufuneka azi ukuthi kuphila kanje la awufuna ukuphila kahle umntwana nami nayi indlela Yebo. bese yena aziphumele yena awusanaqala wena kulokho Kunjalo. sibhekile kuJesu uyenda mama lapho ku12 verse 2 cela abazalwane bona laba kuphethe noma umakhelwane ngahlubi kakhulu ngabo bheka lo mlandelayo Kunjalo. ngasusa amehlo kuJesu noma bakuphetha kabi ngasusa amehlo kuJesu ngoba impendulo yakho ilapha kuJesu wathi wasusa amehlo kuJesu uzoba ilomzalwane lo ohlala nenzondo uhlala nempi ngoba ususa amehlo kulo muntu okufanele uwabeke kuye amen bazalwane sisemncintiswaneni sisemgijimeni kunezinto efuneka sizilahle ngeke ugijime uthwele angeke ugijime uthwele kunezinto efuneka uhlukane nazo ukuze ungene kahle kulema kanjani uNkulunkulu silahle zonke izo sisilahle ungashiyi silahle yazi ngithi bazalwane isono ufuna ukuhlukana nazo simnandi
usithande yazibuza ukuthi yazi ngizwa kahle mangenze lokhu nami kodwa uthi ngifuna ukushiya ngikuthanda angisiyeke ngoba ngisabumfundisi ngishiya ngoba angisasidingi ngoba uzositshontsha ngani umuntu uyiyeke ngoba usaba thina mawuwedwa uzophikelela kunjalo ngoba uzozama ukwenzela nje thina iyo lento enje ukuthi sisikhathi umzalwane ekonzweni umunye mawufika ekhaya la ungumunye bese ubona abazalwane abayithu bese yabona ugqoka imask masesontweni kahle kahle lokho ibona esontweni asuye bese yazibuza kahle wena umbani wena nje hawo bazalwane masilahleke ukusinda angikwazi usindwa yini omunye uneyakhe impi omunye uneyakhe imthwalo emsindayo kodwa ungasindwa uJesu akhona ungasindwa imthwalo uJesu akhona uJesu uzele ukuthi imthwalo yethu siyiphonze la kuye bese sikhamba sikhululekile ngithi mina fana umuntu noma uthi uyamkhweza endleleni athwele imthwalo umkhweze akhwela athwala umthwalo hayi mama bengithi mina ngikhweza ukuze uphumule kulo mthwalo akhwele awuthatha uthwala kanjani uma sekuJesu awukwazi ukuqhubeka uthwale kunezinto kufanele uzishiye ukhonze ukhululekile ngoba ngeke uhambe ngendlela uthwele angeke uhambe ngendlela uthwele funda mama verse 2 Sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi okholwa kwethu owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo wahlala ngakwesokunene esisihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. awuphinde mama levisi Sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi okholwa kwethu owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo endaweni esikozo ayibeke ngisho ngamanye amagama bengabhoreka uJesu ukusuka ezulwini bengabhoreka ukuthi ake ngemhlabeni nje ke ngibona ukuthi mhlaba sibhorekile hayi bekakhothanye kodwa wehla ngenxa yakho wezemhlaba lithi ezulwini wayekhothanye funda mama owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo wathwala isiphambano engalinaki ini abavane bashumayela bathi esisikhathi kuneyithombe lezi besizibona noka ezikaJesu fakiwe inapkeni bathi umuntu mangabe bekabethelwa engcuno ngoba lithi isiphambano sani sehlazo bengabethelwa bekufanele babone bonke abantu ubuze bakhe lithi iBhayibheli uJesu wasithwala isiphambano sehlazo enganaki ihlazo angena kiyo ukuze thina sisindiswe asangathi angikwazi ukungena lesi simo ngisaba ihlazo wangena ukuze thina sisindiswe wangalinaki ihlazo ngiyakithi mina ngifunda ukuthile kunabantu abake bakhulume kabi baphele bakhulume kabi hayi ungalinaki lehlazo ngayinaki le nto abayishoyo azange abanaki uJesu azange linaki ihlazo ngoba uma ulinaki ihlazo liyakulimaza kunezinto ekufuneka ungazinaki ukuze zingakulimaza qhubeka ubheke uJesu uyekele izinto ezingakusindawo engalinaki ihlazo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo ukuze thina sindiswe qhubeka
wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Yebo, mqondeni yena owakhuthazela ephikwa kangaka yizo, ukuze lingakhathali niphela amandla emphefumulweni yenu. Ukuze ningakhathali. Mqondeni Jesu. Sithema siqala uverse 2 yathi mbhekeni yena. Ithi mqondeni yena. Ukuze imphefumulo yenu ingapheli amandla. Ukuze ningakhathali ngoba lendlela yokukholwa inezinkathazo zayo. Lithi iBhayibheli mawufunda lapha kuMateyu kwenye indawo ithi ngokuhamba kwesikhathi abazali bayokuphela kophola uthando kwabaningi. Izinkinga zendlela ziyalipholisa uthando. Ugcina sewuya nje ngokuthi vele sihamba vangeli kahle kahle awusenathando lokukholwa. Lo thando obawunalo mhla ubhabhadisa, lo thando obawunalo mhla phambi sizathu khetha uJesu selipholile. Sewuyaya nje ukuthi bangibona. Amen bazalwane. Yakho inkinga indlela le inento zayo. Futhi into engiyithandayo ithi simpeke uJesu. Akasishi izinto zendlela ezingakuvelela. Asikhulule izinto ezingama-challenge ezizobe zisendleleni. Funeka wena ubheke bani? La ndleleni khona abangakuthanda abakhebayo. Ikele abakhebayo ubheke bani? Kunevesi engithanda lapha encwadini kaMarku lapho uJesu angena nabafundi bakhe emkhunjini. Uthi masiweleni siye ngaphesheya. Mabafika phakathi kwendawo uvumo. Bayakhala. Bakhohlwa ukuthi uJesu akashongo ukuthi siyophelela phakathi. Uthe masiweleni siye kuphi? Ikelani isivumvumo. Akashongo uJesu ukuthi siyophelela phakathi. Manje abantu baye babambe lokuvelayo bakhohlwa ukuthi utheni uJesu. Akashongo ukuthi inhlupho angeke zivele. Kepha akashongo ukuthi siyophela enhluphekweni. Yebo. Nkosi. Awusho lutho sifa. Wafika uJesu. Inkaba zila. Angisho mina ngithe siyangaphesheya. Asikafiki manje. Ayivuki imoya. Yabona ulwandle benza umsebenzi wawo. Funeka livuke ulwandle ngoba kwawona umkhuba ngeke uhambe ulwandle lingekho. Funeka livuke. Kodwa wena yekela ukubheka ulwandle. Bheka bamba amazwi. Asiyeni ngaphesheya. Asipheleni ngaphakathi. Manje lento ikisishaya isikhathi sithi sisabheka uJesu kuvela izimpi zendlela. Sisusa amehlo kuJesu sibheka izimpi. Nkosi. Oh, ngithanda bazalwane uJehoshafati ukambusise ngelilanga lithi iBhayibheli wafika isimemezele sokuthi inkosi kunezimo. Kunabantu abahlangene abazwana kodwa bahlanganiswe ukuthi bafuna uzolwa nabo. Yebo, yebo. Impi yafika bathi inkosi yes. Into engiyithandako wangabutha amasoda. Wathula wathi le ifuni mina. Wafuna uJehova. Ngenkathi impiza yena ufuna uJehova. Ngenkathi inkinga sifika yena ufuna uJehova. Ithi iBhayibheli wafika wahlala kuJehova. Wangayikhuluma indaba yempi. Wafika wababaza ubukhulu bakhe. Ngoba uNkulunkulu vele uyazazi inkinga zakho. Esisikhathi akadingi ukuthi umtshele. Ngoba vele usanje vele ukulindini uyakwazi ukuthi uhlulwa yini. Esikhonza uNkulunkulu esimanga bazalwane. Ngithi angicabele mina lezizi. Lezi inkolo ngicabele nazo ngangivakala. Yabona kuke kwemnyama ekhaya. Bathi hayi ake siyohlola. Amen bazalwane. Izoza alibona siyafa alibona. Awu, ubohlula Alibona ukuthi kunzima lapha. Funeka kuze lo
ngoba sinenkulunkulu ongaboni noma singene inkulunkulu enhlupheke nakabona kodwa sikhonza unkulunkulu bazalwane obonye inkinga yakho yonyaka ozayo uyazi unyaka ozayo nje kuthi wendoba ney'nkinga ezi-1 2 3 4 uyakwazi akadingi ukutshela yazi ngimthanda bazalwane umashumayeli bekashumayele bathi mabasabuzana athi yini nibuzana abone into esenhliziyweni athi ningabaze yini nalo ukukhuluma ngaphandle kwenhliziyo na sikhonza unkulunkulu obonayo yiko ngithi mina yekela izinto zendlela landela uJesu. Hallelujah. Uma nje singafunda bazalwane Ukulandela yena. ukubheka yena Thank you, Jesus. ake ngikhulume le kunezimpi zesondo noma zebandla alikho ibandla elinezimpi kodwa musa ukubheka izimpi zebandla esiyingena lo owamkhetha Yebo, Baba siyabonga. kunjalo. wena uzume la kukhona washumayela wakhetha uJesu manje makuvuka izimpi yekela ibandla nezimpi zebandla landela uJesu. Kunjalo. Kunjalo. Hallelujah. Mina ngithi bazalwane ibandla abanye ngazi bathatha njani asinazulu labantu Kunjalo. iyabavamile inani bazalwane amehlo akho makabe kubani Nkosi yami. akuvuki izinto kufanele vele zivuke ubhayibheli ke likhuluma isimanga lithi kufanele kuvuke izinto ukuze kubonakale abaqinisileyo nabangaqinisisileyo ngoba nayo ezimpini khona abasefekayo khona kusefekayo kodwa kusefeka kabuhlungu unganyakaziswanga izimpi hlala ulombhekile. Baba siyabonga. Ngiyamthanda uJesu Thank you, Jesus. mayishumayela uthi umuntu efisa ukuzemva kami akasidele athabathe isiphambano sakhe Angilandele. Yebo, endisamile. Hallelujah. angilandele akaceli muntu ukuthi ngicela ngimlandele ifika abafundi bakazange bancane wake wabajikela wathi nani ngithanda ukulandela abantu hambahamba nani ngithanda ukuhamba ngoba bengafuna umuntu amlandele ngoba ezikhethelele Yebo. ukuze kungathi mase kuvela izipho endleleni athi vele yazi mina bengilandela uzibani angingathanda ufuna uJesu noma kuvela izipho kodwa usho ukuthi ngazikhethele Yebo, kunjalo. angisikhethele ngoba sana ukukhetha uJesu ukhetha yena nezimpi zakhe Ezimpi zakhona. Siyabonga Nkosi. Wasibona ekuseni. funda mama Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yebo, mqondeni yena wakhuthazele phiwa kangaka yizulu ukuze ningakhathali niphela amandla emiphefumulweni yenu. Nkosi Anikamelani nezono lilwa kuze kube segazini. Senikhohliwe umyalo okhuluma kinina njengakubantwana wokuthi ndodana yami ungadeleli ukulaya kwenkosi Yebo. uphela amandla nxa usolwa yiyo yeah ngokuba inkosi yami yale emthandayo Hey. ishayile ngaleyo ndodana yamkelayo. uma uJesu siyana Hey. ukuthi masishiye konke ukusina wenza uba sithanda Ningcoba sithanda. yazi umntwana mangamthandi Hallelujah. uyathi noma enza noma into acala abantu umphikele awumthandi lo mntwana Ayamthanda, ayamthanda. uyathi noma enza izinto ngaphandle bese umphikele ukuthi umntwana amangeke ayikwenza mina ngiyithi ngelilanga uyoshaya wena njoba uthi ngaphandle uyoshaya wena Kunjalo. ngoba njengoba umphikela nje ukhombisa ungamthandi umntwana bazalwane umshaya umumlaya awumzondi bazalwane ngiyithi mina esisikhathi abantwana sisibabulala sibaphathelela yonke into yenzelwa
yonke into iyalethelwa ufuna irasheni iyalethwa Angeke. ufuna lonke iyalethwa Angeke gogo. bese uyashona-ke wena Angeke nje mina. ngubani uzohlala nalo ngoba abanye bazalwane baphathwa kanje abafundisi ukusebenza kumntanami uma ufuna irasheni iyasetshenzela Yebo. ayitholwa into ungasebenzile uma seshonile uzohlala kabani ngoba konke uyenzelwa yena kenzi lutho uyambulala lo mntwana Hey Jesu. funa umntwana ngimithi mina masihlangene lapha nensizwa ngithi bafana uNkulunkulu wathi kufuneka sisebenze size sibuyele la ngithi indoda umuntu ufuneka asebenze nendaba yokusebenza kufuneka ibe segazini lakho uthi noma ungasebenzi uzwe athi ngiyazi ngiyagula ukuguliswa yini yazi angisebenzi ngoba nginomthwalo ngoba once wangafuna lowo mthwalo uyofela nje uzihlalele ngofika ntambama mama ngilale Ngisho umfana. akuniki umama awuzame ngisho nokucenga nala ngaphandle kuze kuqashe umfana azocenga lakhaya wena uza masudla lo muntu ungeke uzohlala uzophila kuphi funeka azi umntwana ukuthi noma umniki mntanami inhlanzi mawufuna ukuyibamba asangizothenga udoko mawufuna inhlanzi idotshwa kanje Yebo. wenzela ukuthi noma sewungekho athi umama kodwa wangikhomba ukuthi mangifuna ukudla kwenziwayo Yebo. afunde iyasetshenzwa awu bazalwane asibakhele abantwana besibakhe azi ukuthi iyasetshenzwa awu mama sewungaze kuphuma imali nje icashe umuntu ozokwenza ijariti kunensizwa lakhaya Nawa. futhi ngeke mina insizwa zamanje azikwazi ukutshontsha isibusile azikwazi uyazi uma ufuna ukutshontsha sibusisi uyufike lapho uthola umkhulu lapho ubhizi jariti liyamhlupha umane uthatha umkhulu selihlale phansi thatha ihalavu sebenza ngicela nje amanzi baba ungangibhadali usebenze ma uceda kunegama ezolisho lo baba Yebo. hayi uzothini bazalwane Inkosi ifusise. Abayazi lo. uyabona lo baba akathi inkosi ingibusise uthi ibusise baba uyasibona isibusiso lesikhona uyabona izinto noma zibheda ungaze uhambe ucaba ukuthi unamabhadi bayogeza enyangeni awunalutho nethi awukwazi ukutshontsha iy'busiso azange ufundishe ukuthi ziyatshontsha iy'busiso Hey, yayifunda. Inkosi yami. futhi mina ngithi mfundisi ma insizwa ungavumi ubaba kumvulela iy'mpahla wena mvulela bani ubaba mvulele wena ngisigqoka ngifunda kababa yini efuneka ngithathe isibusiso bazalwane ngithi umama ngesikhathi mafuna ibusiso ubuke nje makuphela inyanga ufike ukuthi mama ngicela ikhadi legezi Uyabona nje. uthathe ufike uthenge igezi 1000 mama nayigezi ngifakile uzambeni mntanami uNkulunkulu akwenzeni Angibusise. uyazi uthola isibusiso kulula Hande kulula, hayi kulula. manje nina umuntu uthi noma sekahambile bese uthenga ingubo enhle uyibeka ethuneni lawo yini ungangibhanga kuyabanda manje Yebo, ungangithengelanga manje. uba umntana ngimthengele manje Yebo. umzali wakho yabo manje nje bakubanda Ngithengele ingubo. cela uthengele ngubo mhlasendwaba babathi thenga ingubo uthi ngayithenga hayi funeka kuvale ngenguluphosi ayithenga wayibhatha Wayimbaye. uthengele abani umbathisa abani ithenge namhlanje ma ngabe nje unogogo ngiyakuthuma
botshontsha isibusiso lapho thenga indlu. Gogo, naye ubusika semngeneni naye indlu. Yebo. Uthenge nedurili phela le invalayo emabhokisi. Uyabona udure njani le ndlu? Yebo. Ungathengi le durili eshibini. Thenga le vanithe. Siyatsho. Ubeka mangifuni sizovala. Senikhohliwe umyalo okhuluma kinina njengabantwana bokuthi ndodana yami ungadeleli ukulaya kwenkosi. Uphela amandla nxa usolwa yiyo. Ungadeleli ukulaya kwenkosi. Phela amandla mawusolwa. Ngoba yiki indodana engelayo uyise. Yabona bathi umhlanga wena usiwe. Eyisenkingeni le. Ngoba nje uRom noRight akazi. Akunamuntu oyiyala, akunamuntu oyiqondisa. Yena ithi mangibekisa ukuthi bazalwane. Elila uNkulunkulu usazishaya. Uzathi bobaba ngakho abantwana wabafundisa. Hey. Bazula nje bahambe bayahlupha wafundisa wathini umntwana. Yebo. Ngoba wabeka wena uNkulunkulu lapha. Bazalwa ke ngikhuluma. Uyazi lapha ekhaya umfundisi. Lapha ekhaya. Uthi uNkulunkulu uyinhloko wena baba la ekhaya mina nginhloko kuwe wena inhloko la ekhaya. Kunezinto kufanele wena uzibone, uziqondise, uzikhulume. La khaya kwenzeki 1 2 3. Ngoba ngiyithi mina bazalwane kunesikole la ngaphandle. Lesi singabhadalisi. Bhatalisa. Yabona bangamyali umntwana umfundisi. Kunesikole la ngaphandle. Bazomfundisa ngoba wena umfundisi. Bazomyala ngoba wena uthulile. Kodwa ngiyithi mina uNkulunkulu uyobuza wena. Wathini umntwana? Ngakuphi abantwana? Wathini kimi? Lithi iBhayibheli ngenkathi abantwana bakaJobe benza umcimbi. Emva komcimbi uphelile, uJobe waba nokukhathazeka. Mhlawumbe abantwana bami bathe badakiwe bathuka uNkulunkulu. Bathi angenza umhlatshelo nokuxolisa uNkulunkulu. Indaba uyazi ukuthi ngenzeka mase kumnandi bakhulume noma yini ngoNkulunkulu kodwa ukuze uNkulunkulu abaxolele basukuma ubaba kwasukuma ubaba wathi Nkosi ungabonile ngiyabaxolisela ngoba uyazi ukuthi kunecala engahlala phezu kwakhe uma angayenzi le nkonzo. Yebo, umpriest. Ngoba la ekhaya umfundisi uwefuna ukuqondisa izinto kunomnikelo feka nje ke use uNkulunkulu. Yazi ngithi mina abantwana bakho sisikhathi bakulalela yazi bakulalela funeka uthathe umnikelo. Baba ukuthi yazi Nkosi ngizonikelela nje into yini ukuthi abantwana babo namhlanje basangilalela enguwe Nkosi ongilungiselela abantwana ngizobanikelela. Ngoba bazalwane abantwana noma ungashaya imithetho bayeka noma ungakhiwa olufensi ufake insimbi bayiphula kodwa uma kufika uJesu enhlizweni yomntwana akadingi into esiningi akadingi uvele nje aqonde lithini. Nkosi. Ngizokhuleka ngizobonga abantwana ukuthi bayahlupha umakhelwane yakha kodwa bami nasesikoleni basaya. Yazi funa nje ke ube nomnikelo walo ukuthi Nkosi ngizokubonga ngoba abantwana babasangilalela. Inkinga ke thina bansibe nayo. Ngiyafundisa phela mina. Fundisa angeke ukukhona Angeke. umntwana ungamshaya umbulala. Ngeke shintshi. Lo ngiyakhuluma nje. Uyabona uma ungasibuza sonke la kanye.
Hey, Singatshela indaba. bebangakholwa mina, azange bakholwe mina ekhaya ukuthi ngiyasonta. Baze babuzana umfundisi, bafika abanye abantu, bathi benza ngathi bazovakasha, bazothola ishow, sizwe bathi siyasonta. Yazi ngabona ukuthi ngenza into bengafanele. Yiwo namanje ngeke sibone engafanele ukuma. Ngoba khona abantu abangaziyo ukuthi mina beninjani. Bengafanele ukuma, bengafanele. Kodwa uNkulunkulu mafika. Ufika thathe lo ungafanele. Fanele. Yiko ngithi mina bazalwane, besimbonga uNkulunkulu ngami nangabantwana bethu. Asimandla ethu bazalwane. Into mina ngikhale ngayo kakhulu. Abasilimaza ngayo mhlawumbe kakhulu. Sathi mama sikhula safundisa izibongo zalakhaya. Abantwana lokudlulisela sibani seko abani. Yebo njalo, bakubiza Ela Jesu zange ipha. Nebufunda izibongo. And baze bakutshela senzele ukuthi mangabe uyophahla uhambe nale izibongo ufike usibize la. Sahlala kule izibongo. Bafike inhlupheko. Zikhona izibongo zabesizwe. Sahlangana saphahla. Sasondana siphahlile. Inkinga sinikwe into engasiyo. Kodwa bafaka uJesu. Ufaka uJesu abantwaneni. Ufaka uJesu abantwaneni. Ufaka uJesu. Bamakhula unende yafaka ngeke basayikhipha. Ngeke usayikhipha lento efakweni. Yazi ikimhluphe asitshwaneni. Akhumbule ihubo abakaqhula esontweni. Yebo. Kodwa ukuphi? Setshwaneni. Baze bamangala bangahamba nawe uyakwazi ukuthula. Ufuka into endala yafaka ngeke uyikhipha. Yizinto efana ngalana emakhaya siyaze simfake lo Jesu. Oh bazalwane, Oh, imiyalo yethu ayikwazi ukumsiza umntwana. Isibongo sikwazi ukumsiza. Yo esifogweni uzazi izibongo zonke zakhe kuye nazo uyozonke esifogweni. Ngoba azikwazi ukukusiza. Kodwa izwi Jesu ke bakhuluma into. uJesu ke wafika emkhosini wabaJuda. Wenziwa inkosi wakhe, wenziwa konke kwashunyela. Kodwa uJesu wacela into yini. Labantu bangene banje, sikuvala inkonzo sokuba nje. awu. Wathi ukhona omileyo phakathi kwenu. Yebo. Uyabonende abangayitholanga labantu. Okuyiyona kufanele basize abayitholanga. Yebo. Hey Nkosi yami. Ukhona omileyo phakathi kwenu na. Wathi uJesu makethe. Awomile. Yini uJesu athi nje ubona ngaphakathi. Bakhona esontweni. Kodwa inkinga basese njengokuba bangenile. Ongena nenzondo uphuma nayo. Ongena nenhlebo uphuma nayo. Nefika zayo uyobuya senjalo. Womile lo muntu. uJesu wathi ukhona yini owomile phakathi kwenu. Ngithi mangifunda leli izwi mfundisi. Ngithi leli ngicake ifane namazwi akamenyeza uDavid. uDavid okwamezwe wathi ukhona engamenzeli umusa Musa na. Endlini kaJonathan. endlini kaJonathan. Yo, angithi. Usho yini David? Kunento emhluphayo. Ngoba ngithi mina uthando uNkulunkulu makalifaka kuyahlupha. Kuba sengathi ungayenza lokwenzela awufuni wena kuphela wenzele wena. Sengathi ungalokwenzela ukhona yini engamenzela umusa emthenzani kaJonathan. Bathi hayi ukhona. Bachabuka indoda ithwele. Indoda ebesihleli ilindele ukufa. Uyabona abasunyonga abantu abasakufuni uyabatshasa ngoba ufuna ukuthwalwa
ufuna awula seyilindele usuku lokufa wathi uNkulunkulu akwazi ukufuna kahlala etafuleni lamakhosi umemeza uDavide wafike wahlala wathi wahlala memezile indoda ukhona yini ngamenzela umusa ngisho njalo ngithi uNkulunkulu bazalwane indlela enomusa ngayo izwi lakhe makalikhuluma livele lenze yiyo ngithi abantwana bethu masifakizwe ngeke balikhiphe ene izwi lifana nembewu imbewu uma uyitshalile la watshala noma ngaphela iminyaka emibili mhlalini izulu kuvela lento eyafakwa la mangabe wafaka umbila la kuvela umbila kanjalo nezwi ungabona sengathi abalithathi manje lifake wena liyovela isikhathi sakho esesikhathi liyovela sewungasele bakuphile abantwana bakho ngamazwi owabatshela bona usaphila bathi ugogo bekathi njalo bakhuluma kagogo lakasekho kodwa amazi bawabamba kagogo angidlulela thina silimazwe into yini wande sisikhathi ukathukuthela athi yabona wena ngeke uzobe nomuzi yebo usho anti nakhona ngicabeni ngeke uzobe nomuzi wena esuyayibamba-ke nawe nje bathi akulela i-RDP ayiphumi andiwasho andiwasho hayi ngasibamba kakhulu izwi likaNkulunkulu kunelika-anti ngoba ngenithi mina noma u-anti angasho kodwa uma ngakasho uNkulunkulu ngizoyithola yebo noma ngathi uNkulunkulu angakangeni uma uNkulunkulu asathulile bazalwane hayi noma ungathini hayi angiyithathi mayithina kakhulu njengamanje abantu abaningi balimaze ukuthi kwathiwani emakhaya kunezinto nje mawubuza yini ukuthi phela bakwathiwa ubani uNkulunkulu ekhaya wathatha leli walenza laphila kuwe ngiyabathanda abantu esisikhathi abantu bazalana bayabakutshele kahle bathi yazi wena isiphuphu amen bazalana bakutshele uze nawe vele usibone uyise ukuthi makuphele ngiyise hayi kusho wena akusiso hayi akusiso kusho wena ngoba uNkulunkulu wangidala ngithanda bazalana sinkosi sithandana wangidala ngithanda angikwazi ukushintshwa ngamazwi akho noma ungakhuluma kodwa ayishintshi lo uNkulunkulu akusho uNkulunkulu nakudala khona ayibekayo angeke ishintshwe abantu yebo nethi into engenza ukuthi izinto zenzeke ukwamukela into abayishoyo wena uyamukele vele usibone unjalo funa bakhuluma usho ukuthi noma bangathi mara ngikwazi nangengijabule nje mangisakhula azange banginike ithuba lokuphumelela zami kanti bayangifundisa ukuthi kufuneka ngihlukanise kokukaNkulunkulu ukusho kaNkulunkulu nokusho kwabasekhaya ngiyabona uNkulunkulu makuthatha kubekwe elinye izinga bese uyakhumbula ukuthi bathi kodwa uNkulunkulu wenze so bese uyafunda ukuthi funeka kakhulu ngakuthatha okwasekhaya ngakuthatha kwabantu kodwa ngithatha kukaNkulunkulu amen bazalwane angazi ukuthi bathini waze wakuthatha lokhu uphila kona bathi ngiyacela uma uNkulunkulu angakasho yazi ngizokuthi mina sisathi funeka ke sibe nalokholo lokunenkani udokotela ke kakutshela athi angeke kuphele iminyaka eyi-4 bese uyadlula ukuthi uNkulunkulu manje uthulile akakasho uNkulunkulu usathulile akakasho umuntu wona wafunda kodwa inkinga uNkulunkulu usathulile yebo okungiyena wanginika insuku zokuphila
final say. uthulile. Dokotela noma ngasho ufundile ngiyabonga ufundile. Kodwa inkinga uNkulunkulu usathulile. Usalinde izulu. Hawu bazalwane, uma ngakasho bazalwane, angikwazi ukushintshwa uNkulunkulu esathulile. Hallelujah. Iyo ngithi mina noma ungabona ngathi impilo yakhe iphelile. Uma uNkulunkulu angakasho kapheli. Noma izinto manje zingakavumi, kodwa akasho ukuthi iphelile. Bazalwane, uNkulunkulu ukathatha sakhe isikhathi. Ukathatha isikhathi. Wake wamiyeka uDavide wahlala ezimvini. Wahlala esigangeni. Wathula uNkulunkulu. Waxoxa ukuthi ahlale ney'ndwane, wathula uNkulunkulu. Ekugcineni wathinta indoda. Samuel hamba kaJese kunomprofeti lapho kufanele umgcobe nenkosi la. Kodwa into eyaqala yangavela inkosi lakhaya. Kwalandwa lo obekuthiwa indaba yakhe ayikho. Indawo ukathula uNkulunkulu uhlale ehluphekeni athule. Kodwa mhla ephakamisa kunabantu engeke bakhona. Kunabantu abangeke bakhona mhlawumbe. Linde endaweni yakho, mlinde uNkulunkulu siyeza isakhe isikhathi. Niyeza nawo lwakho usuku. Bazalwane, alamazwi uNkulunkulu enibusise lonke.